sibingelele namhlanje mini siqoshe ithuba sibingelele umphakathi khona la ezulwini kakhulukazi umphakathi wendawo yalapha kwaCeza. Kuyintokozo ukuba namhlanje lapha enkantolo yenkosi yesizwe saseButhelezi kwaba-2 ngoba besothula ke uhlelo lwentuthuko kakhulukazi umsebenzi omuhle kangaka wamanzi besewulethile lapha ke kuzohlomula khona igceme elithile ngisela kuyintathu nemizi elinganisela kumakhulu amane 400 households. Umsebenzi omuhle kakhulu lo ngoba inkece ezotshalwa la inkece enhle kakhulu ngoba umsebenzi ngowodwa phethu nje water supply uzodla imali elinganisela ku-32 million. Siphinde siye kwaBrush imali engaku-31,582,000. Siphinde siye kwaSidumo nakhona imali elinganisela ku-31 million. Siyabona-ke ukuthi umkhandlu wesifunda weZululand oholwa umfundisi uThili Buthelezi njengoba-ke ngiyisekela meya wakhe nje uKhansela Mbatha impela ukwashenge ukuba sizokwenza umsebenzi ukuba abantu bakithi bayawacosha amanzi. Siyazi ukuthi iZululand isifunda esikhungethwe kakhulu ukuba nesinethemba lokuthi ngabaholi abanjengoShenge njengoba nathi sincela kakhulu kubona. Siyathemba ukuthi umehluko uyoba khona, iy'mpilo zabantu bakithi zibe ngcono. Sithokoza kakhulu komsakazo ukuba sicoshele ithuba namhlanje ntambama sizokwazi ukuba sichazele abantu bakithi ukuthi kungani silapha kwaCeza. Lokho mhlambe-ke sibhekela ngoba kukhona osomabhizinisi ababuza ukuthi ekuhola emaholeni kakhulukazi abantu khona n'iy'ndlela eningaba nazo ekuzameni ukuthuthukisa lezo ndlela ey'fana nalezo. Mhlampe-ke umsakazi kumbuzo wakho ukuphendula embuzweni yosomabhizinisi abakhona bendawo, ukhona umsakazi uyizwela wena ukuba abantu bakithi bakuthokozela kangakanani, bakuveze ngokusobala ukuthi eminyakeni emibili evile noma edlule bakwazi ukuxosha ithuba lokuba besebenzisane kanye nomkhandlu wesifunda waseZululand. Nabaphakamise kakhulu umfundisi uButhelezi ukuba bayambonga ukuba abe umeya wokuqala ukubanikeza ithuba. Impela msakazi akukho kuyovuma ukuba abantu bakithi bengakwazi ukuthi besizeke uma bedinga usizo ngendlela efanele. Kodwa kufanele sikukhumbuze umphakathi wakithi msakazi ukuthi sisemkhankasweni-ke lapha kulesi sifundazwe kuba imithetho eshawa uhulumeni kazwelonke nemithetho eshawa uhulumeni wey'fundazwe. Siyafisa ukuba abantu bakithi lapho kulesi sifunda saseZululand nabo bebe yingxenye yokushaya kwemithetho, beyibone bebalulekile ukuba imithetho ishaywe yibo noma eduzane kwabo. Ngalo ndlela-ke msakazi sinxusa wonke umuntu okhona emphakathini ukuba unyaka ka-2024 akube unyaka lapho siyokwenza umehluko ey'mpilweni zethu uqobo ngokuba sibuyise ishayamthetho salapho ndini. Ungawela nje ngaphesheya msakazi ufike usibone sisezingeni eliphakeme neliphezulu. Yingakho sithi siyafisa ukuba wonke umuntu okhona abambisane nathi kulo mbono omuhle kangaka ukuba ishayamthetho masibe seduze nabantu ukuze iy'khalo zabo ziyokwazi ukuqonda. Awakho ukugcina Ngithokoza kakhulu komsakazi ukuba ngixoshelele ithuba namhlanje lapha endaweni yakwaCeza, nesifisa ukuthi umphakathi wakithi awusebenzisane-ke ney'nduna nobukhosi balapha kwaButhelezi kanye-ke nekhansela lalapha le ndawo ukuthi intuthuko mayiye kubantu, umphakathi bese ukuhlonipha impela okuyizinqalasizinda okuzokwakhiwa endaweni yomphakathi.